goes up till I get it done. It goes down. Kilikithi Tonto wentombi eshe wensizwa bathi ubhuti wabantu yelo phone umpala kaMasisi Samagamba aka SMG eyasebukhosini Media TV. Sekunjalo ke futhi uhlelo umjolo eroundini kunjalo futhi namhlanje ngihambela enye location, alana secret location bathi ngine crash kumele ngivukuze khona la khona la bangithintile athi SMG nathi indaba la nomuntu engishaya ngaye kabi la wena ozofika la uzongitshela yena ukuthi hayi ngicole ngaye. Lalela khani imishado mina angidlali, khani imishado mawukuthi wena uyayazi location ozobuyibona la into ongayenza kuphela ungakhuluma kakhulu lokuthi ngiyayazi indawo thungisa ngoba zokukhanda umshado la lungi asahambe sibone ukuthi ubani osibhalele uthini kuthini. Ngiyabingelela babukeni, igama lami nguPhila Isibongo wakadlali. Ngibhalele la uhlelo eyasebukhosini Media TV ngaphansi kohlelo umjolo eroundini. Ngiyalandela kakhulu ke lolu hlelo, angikusho lokho, ngibonile libasiza abanye abafethu libasebenzela, so nami kunentokazi ke ekhona la eroundini ngiyayithanda kakhulu kodwa manje iwari yami umuntu ohlala indoors esendlini ngaphakathi nje we had to get ngempela akulula ukumthola. Ya so njengoba umuntu olandelela uhlelo lolu ngathi mangibuka ngilibuka ngabona ukuthi ayazini mhlawumbe yona into engangisiza le ngase ngithatha inamba kafowethu ngethemba ke lokuthi bazongitholela yena ngoba yena ngimsabi, just ethi nje kunzima ukumthola. Yeah. Mkhawatyoli Mkhawatyoli futhi ngiyaphila baba. Ngala wethu sesifikile ke sesithe qathatha eroundini ngala wethu ngizwa kuthiwa uyakhala uthi cha khona ubambo lwakho lokho liyale yabona ngifuna ukutshela mama kunzima uthiwa leyangani kukhulu kodwa ke izinto zami asizithithi umuntu semxavula simthola mfethu. Ngiyangisho kanje ukuthi umuntu ukuzwa kuqala ukuthi sini inhloso ngomuntu osuke ukuthi une crush kuyo noma lo muntu osuke umfuna. Wena wathiwa mhlawumbe uyachaza mfethu ukuthi yini le eyenza ukuthi lo muntu ube obsessed noma ube concerned ngamo ukuthi bafo angifuni ukudlala ngawe ngane yakwethu. Ngumuntu mfowethu obekade ekhonzile intombi kakhulu, kodwa ngibona ngathi ngineshwa ngoba ngumuntu oqonywayo mfowethu, kodwa angibi nenhlanhla yokuthandwa ngalendlela le engifisa ngayo. So mfowethu ngithandane, angiyeke ngizibize ngomuntu mfowethu engizothi mhlambe ngiyisoka ngoba ngiyaye ngiqonywe nje mfowethu kuphela isikhathi into ingahambi kahle abese ngithola omunye. Kodwa ke abantu engiphila nabo eroundini bacabanga ukuthi ngiyisoka ngesimo sokuthi abantu ngibashintsha kaningi, kanti hayi ngoba ngikuthanda lokho. Ya mfowethu angakamtholi umuntu mfowethu, ngihlezi ngigileka bafo, ngasho njalo nje ngamafuphi ngithi ngiyagileka. Yeah. Bathi manje uthe mawuthi uyaqalaza eroundini ekasa ubona ukuthi hayi manje asikho isidingo sokuthi ngize ngibhekele ukuthi engathi khona inhliziyo yami la ihlala khona. Ya bhuti ngoba manje le ngane futhi igama layo uThobeka. Sure. Umuntu naye mfowethu engasho ukuthi sikhule ndawonye ever since isikhula nje mfowethu, ube umntwana nje ovalelwayo ekhaya kubo. Manje ngisho ukuthi nginenkinga ukugileka mina mfowethu kwezobudlelwane.
ngithola bafo labantu abakhonzile imali, abakhonza imali, bangiqhutha imali, abese ngingakutholi kodwa ukujabula ekugcineni, ngizwe kuthiwa umuntu useyasolwa njengalo engigcine naye nje mfowethu, wangigangela nomngani wami mfowethu, umuntu osondelene kakhulu nami. Ya maye le ngane mfowethu yona ngiyayibona mfowethu ukuthi iwumuntu ongazithandi izinto, futhi ovalelekile, ongazenzi lento zokugroover zonke lezo zinto lezo. No, ngiyakuzwa ngane kwethu and ngiyaxolisa ukuzwa isitori sakho sibuhlungu. Ya ziningi izinto zenzeka, abantu baphukile othandweni, kuningi okwenzakalayo. Yazi from judging i-character kaThobeka, njengoba ngisho ukuthi kube nzima ukuthola uThobeka, kodwa-ke ithimba lami likwazi ukuthi limthole. Masisuka la soya kwi-location la bethu sizobathola khona, sikwazi ukuthi sikhulume naye uThobeka, sibhoboke ngawo uThobeka. Sisalapho i-character kaThobeka njengoba usho nawe ukuthi uhlale indoors. Yazi abantu abahlala be-indoors banama-secret. Mhlawumbe ungitshela ungazizwa kanjani mhlawumbe uthole ukuthi athi uThobeka mhlawumbe uDrowin, phela mhlawumbe wena phela wazi because uhlezi indoors. Angisho. Hayi ngiyakuzwa bafo, ngiyakuzwa bafo. Mfethu angifuni uqamba mangathola ukuthi mfethu uThobeka uDrowile mfethu, ngingalimala kakhulu mfethu, inhliziyo yami ingaba buhlungu, angifuni uqamba, inhliziyo yami ingaba buhlungu ngoba ngisho bafo ukuthi isimilo sakhe mfowethu, nokuqoka kwakhe nje futhi umuntu osimpuli, onatural, akazithandi lezi zinto lezi zama-weave, zonke lezo zinto ey'qeda imali. Umuntu bafo obonayo ukuthi mangase ngimthole impilo ingaya phambili ngoba singakha ngisho umuzi. Yabo bafo esikhathini samanje angifuni uqamba amanga, umuntu ongazithandi izinto yena umuntu ongaya naye phambili, yabo, ngoba leli senti le-weave, lelo senti lelo singalibekelela kulona kuphuma i-blocks. Yayizwa loo nto kakhulu. Mbukelo yaseMkhosini Media TV sekunjalo-ke, njengamanje sisuka la sibheke kwi-location la khona siyokhuluma khona-ke noThobeka. uThobeka-ke zimlandile izinja zami ngombeka la, njengamanje sekuthi udaba-ke kuye lapha, siza ukuthi yena uthini-ke ukuphola kwakhe nodaba esiza nayo. Kungulu ukuthi sithi ayikho induku ingagawula emazweni, nangakithi mithi khona ishalo nje. Shilo bafo wathi usekwazama emakudeni kwangasebenza. Wawuloyibona le duzane asishaye phela. Kunjani asam? Qakelekithi sendizileke ikwana ezihlala zamthatha uThobeka zambeka la zamuthi qathatha sawona masisi. Kunjani? Siyaphila. Igama lami SMG, ngiqhamuka kwaseMkhosini Media TV, uhlelo umjole rounding. Mina Thobeka. Ngamanje amakhamera umuntu asekhaya, njengoba uzuzwa ukuthi ngivela kwa-TV, amakhamera sisebenza ngawo. Mhlambe mocabanga yini mhlambe sikubizele wona mhla? Ngeke ngiqamanga, angazi ukuthi ngabizelani kumakhamera. Ngethuke kakhulu. Plus you can't get. Elikhulu tholakala. Kakhulu lana. You can't get. Sesikhathi sibhayela umamezali love letter ukuze sikuthole. Ya kuncane kakhulu esikubizele khona. Kunomfowethu la onodaba afisa ukudlulisa kuwe. Angazi noma mhlawumbe nayo mhlawumbe i-clue ukuthi mhlawumbe Hayi, anginayo inhlungu ngaphandle kokuthi-ke ubhuti wami ngibhalelile. Khumbule njalo ukuthi asikakasho ukuthi sisebenza ngani. Kodwa ngiyangafuni ukusho uqala ukuthi thina senzani. Kodwa uzwe kahle kuthiwa umjolo e-rounding. Ufikelwa yini? Ufikelwa yini? Hayi, angifuni ukusha futhi cabanga. Awufuni ucabanga? Ngifunde into ezokwenzeka. Alright, mbukelo yaseMkhosini Media TV, sesifikile lapha endaweni esigameko, sifikile kwi-location, ngihleli naye la uThobeka. Ngithe angiqala ngoThobeka ngoba we had to get. Ngathi uThobeka akafika. Njengamanje somukela umfowethu uphila, umfoka Nokhoza. Phila mfowethu. Right. Kwasuka ke lokho. Sisuyamazi ubhuti. Yebo ngiyamazi ophila, sikhona endaweni eyodwa. Yini nje uyazi mhlambe ngaye, nifunde ndawonye.
ubudlelwane mhlawumbe nabo? Asinabo ubudlelwani, umuntu engimaziyo nje ukhule erawundini sikhule ndawonye, anginabo kodwa ubudlelwani naye. Same age group noma ungaphambili kwakho? Ya, ungaphambili kancane kumina. Kancane. Alright, phila mfowethu, ngimlandeli uThobeka. Ya, njengesithembiso. Mhlambe angamchazeli ukuthi uzeleni mina uThandeka la, uThobeka. Ngakho-ke wena umuntu engicabanga ukuthi unalo wena ufuna umtshela ukuthi kungani la. Ebese gonna take it from there. Ithuba lakho. Ngiyabonga ithuba baba. Thobeka mfethu. Ish. Isizathu mfethu senza ukuthi ngibhalele yasebukhosini Media TV umjolo eroundini. Ukuthi mfethu umuntu engelula ukuthi finyeleleke kuyena. Well ngiyakwazi siyazana vele kodwa manje ngazi noma ngizothi security tight yini noma umuntu ongakuthandi ukuphuma kodwa nje mfethu umuntu ovalelekile yayizwa loo nto leyo. So ngiyafisa bengifisa kakhulu ukufinyelela kuwena kodwa akufinyeleleki kuwena, yabo. Hhayi ukuthi ngiyegwababa mfethu, lokho ngifuna ukuveza, hhayi ukuthi ngiyegwababa ngikusabe kodwa nje mfethu akufinyeleleki kuwena. So ngibone kuyiyona ndlela engcono leyo yokuthi ngibhalele la ekhaya ukuze bakwazi ukuthi bangisondezele wena ngikwazi ukubhodla ngokusenhlizweni yami. Mina ngicabanga ukuthi unalo igwababa ngoba phela ubungakwazi ukungibheka ko-social media ungithole nokuthi ungilethe kumakhamera. Ngibona ukuthi ungidelele kakhulu ukuthi uvele ungiqhamise ngilethele amakhamera, ungakazi ukhulume lutho nami. Angazi-ke mhlampe ikhona mhlampe enye indlela ongachaza ngayo. Cha mama, ngicela futhi ukungaba ngathi siyaxabana manje, yayibona into leyo. Ubona mase ukhushukelwa umoya. Ngicela futhi ungaba ngathi siyaxabana njengoba ngichazile ukuthi umuntu engelula ukufinyelela kuyena. Yebo, bengifisa ngathi ngingakwazi ukuthi ngifinyelele kuwena ngendlela yokuthi mhlambe siwhatsappane nani nani. Umuntu nje mfethu ophuma ngemoto laphana kini wena ngemoto ngizokuthola mina ngizosithola isikhathi sokuthi ngikwazi ukucela inamba, yayibona loo nto leyo. Wena mfethu uma ngabe sihlangana ko-Shoprite uma ngabe mfethu ungahambi netime lakho uhamba nalo mjida wakini oyikakapani. Manje-ke mfethu o-WhatsApp labo okhuluma ngabo ukuthi besingakwazi ukuthi kanjani nje ngisho mina into yenza ukuthi mfethu ngize la kule show angikwazi ukufinyelela kuwena, akufinyeleleki kuwena, yabo. Manje ngicela mama ngaba ngathi siyaxabana. Oh, ngiyabuzwa, ngabe ngibizeleni nje la? Angithi mfethu uyamkhumbula uThando le ngane engangiphusha nayo. Ngeke ngisachaza sonke isitori mfethu, bathi wangigila, wayengangithandi ngimthanda, engiqhutha imali, waganga nomngani wami, uzobile ingane yaphezulu ngakantombela uZanele. Yayingangithandi, nginebhadi lokugileka nje mfethu, yabo. Manje bengifuna abantu abale kude kanti mina mfethu ngishiya umuntu la eduze kwami, yabo, ofuthi wena lowo muntu loyo mfethu. Yabona njengamanje awufake weave, awufake make-up, i-make-up iyabiza, i-weave iyabiza. Ngi-safe mina, ngizoseyiveka lapho mfethu, yabo. Umuntu osimple, ngikuthandela ubuwena, unesimilo mfethu, uthobekile. Hayi, ngicabanga ukuthi mina ungenze i-last option ngoba nabo Zanele ubunabo babalile, wabona ukuthi wena uzogcina ngami ngoba nabo uqothula imali. Mhlawumbe awucabanga mhlawumbe sisithobeka mhlawumbe ukuthi nezinto ekade ezenza mhlawumbe benziswa ukuthi mhlawumbe ube-obsessed akakwazi ukukuthola. Mhlawumbe kungenzeka mhlawumbe ukuthi lento ade yenza mhlawumbe bethi uzama ukuhlabekisa wena mhlawumbe wena awuboni, yabo. Yabo, samajida iyenzeka loo nto leyo, yabo. Iyenzeka loo nto, uthole ukuthi asikwazi ukufinyelela lapho. Ngisho empilweni uma ukuthi uyafisa ukugqoka into ebizayo uyawuqala ngama-fake because uyabona just ukuthi uyalithanda igama but manje awu-afford,
yabo bafo ayi-afford. So angazi ukuthi ungakwazi ukuthi uyicabanga ngaleyo ndlela because mina istori sakhe mesilayela bafo into ethi ayibe kanjani. Hayi, angiboni mina kuyinto kanjalo. Mhlawumbe sekukhathele kuthiwa amantombazane ala ngaphandle wabona ukuthi akazoqala la erawundini. Yabona Thobela, ngiphuzu lelo. Ngikhathele vele mfethu mina. Yabo umuntu mfethu kumele ukuvumele ukushayeka. Yabo mina ngivumile manje ukuthi ngishayekile. Vele ngigijimela into engaphezulu kwami. Yabo ofuthi mina mfethu vele nawe uyangazi ukuthi ngiyaphanda yabo lonto. Ngifune mina ukulandela abantu abanestatus esingaphezulu kwesami yabona lonto le. Kodwa manje ngiyavuma ukuthi ngishayekile bafo ngiyavuma ukuthi impilo ingishayile yabo. Manje mfethu ngifuna mfethu usetlisha bafo yabona lonto leyo. Nanga umuntu engifuna usetlisha naye. Ngiyaxolisa mfethu mawubona ngathi wena ngikwenza last option. But mina into engishoyo mfethu ngigijimele mina into engaphezulu kwezami nabantu abangenathanda. Wena ngiyakubona uyichere bese enesimini. Ucabange nini nje ukuthi ubone nini wena ukuthi ku right uze kumina? Yabona bese manje futhi angishallenge bese manje. Angishallenge bese manje. O noma bese ngicela ukuba nesicelo. Ngoma ngithi ngilalela inkulumo yethu nje manje siqophisana phambi kwezwe manje bengakulindela ukuthi kuzoba nje mina. Ya mina yabona bafo mhlawumbe ukuthi sisheshe sifike ekutheni ibuyele emgqeni. Ngiyabona konke eniphikisana ngabo. Mina I'm just a middleman. Akubavuke ngimkhulumele uyazikhulumela yena. I'm just a middleman ukuthi mhlawumbe ngisupport umbono because ngilethwe wena angimazi uThobeka mina. Nawe bafo ngimazi ngithola incwadi evela kuwe ukuthi unenkinga so ngikholela ukuthi ngimsize. And kungangiphatha kabuhlungu ukuthi ngibe la ukuthi ngizosiza yena ngiphinde ngihambe engasizakala. Engingafisa ukuthi ngikuze mina mfethu ukuthi entweni ayishoyo mhlawumbe ikhona yini mhlawumbe into wena othi mombheka mhlawumbe uyifile ngayo wena since ethi yena una ama feelings wakho kuphela ukuthi bekunzima ukuthi asondele kuwe wena njengamanje makutshela lokho kuthini kuwena? Akusho lutho kumina ngoba uphila mina ngimazi kuwumuntu oyithandela amantombazane. Sezidlule amantombazane ngasekhaya. So angicabangi ukuthi angaba khona feelings kumina womuntu ohlezi ehlula namantombazane ngimbona. But we can't get. Kusho lutho lokho. If wayeserious ngami ngasekuqaleni bengeyenza indlela mhlambe ngingaboni nifike nentombazane yakhe. Ikakapalo bezolenze njalo bafo. Yabona nje bafo mina bese ngiphatha kabuhlungu iyona le nothana phezulu. Ngaziwa nje umuntu oshintsha amantombazane. Hayi phezulu ngoba mina ngishintsha amantombazane. Injabulo engayitholi phezulu yabona lonto le. Mina phezulu ngilo muntu lo obhilivele ekuthenini phezulu inhliziyo yami mangabe ngibona ukuthi wenza ayijabuli. Ngishiye lapho ngoba phezulu angikwazi ukubona umuntu osizaka lesandla yabona lonto le. Manje abantu besibana lesithombe sokuthi mina ngumuntu oshiya amantombazane. Kanti ngiyagideka ngoba singamshiya lo muntu lo ngithola omunye angigile kakhulu kunalo muntu. Yabo. Ayizwa lonto le. Ileyo into engishoyo bafo. Kodwa mfowethu ngiyalibonga usizo lwakho ngoba uke wamention into ukuthi bengazami ngani ngendlela zokuthi mhlambe sixoxe ku WhatsApp nothi ngimlethe la. But number bonginayo. Bengayinayo inamba. Kodwa manje ngicathe sothole lo thuba ke leli ukuthi mfethu exchange ama numbers at least. Yebo mhlambe mfethu usiye kwi date siyokhuluma singasekho kuma camera ke manje Thobeka mfethu kunjani lokho? Kunzima still. Sanzima. Okay Thobeka, okay. Senze kanjani? Ayikho mhlawumbe indlela ukuthi mhlawumbe ubafo. Okay, before asiqale sithole ukuthi yini enzima ukuthi uphume kini uphume naye noma ukuthi wena uthanda ukuphuma naye. Angithandi ukunikeza futhi mina namba wami. Ngoba angicabangi ukuthi wonke lamantombazane hleze egila yena akawagili. Kuyenzeka ukuthi ube nenkinga. Yabona uma ngabe ungakafika empumelelweni udlule ezimene enzima. Ubuyibona impumela yakho ukuthi nansi la.
and ngiyacabanga ukuthi bengiyaza kubona njengomuntu ongamphatha kahle noma umuntu ozothi mefika kuwena ube impumelelo kuye uma ukuthi bungenawo lama qualities ngoba sonke samanje sinawo abantu abanama qualities esiwathandayo phela ukuthi kunzima ukuthi sifinyelele kubona abanye babo kumanje wazala ungalifumbethe ubambo lwakho angithi but there is someone out there mhlambe bafungilona mhlambe mina yabo there's someone out there Thobeka who's waiting for you. What if wena and bafabo mina bafunjwa sengigileke kangaka bafa empilweni mhlambe uNkulunkulu umlethela umuntu ongcono ongasafunela lutho ayibona lonto le mhlambe yena bafo lo muntu aneyinhlelo ngayo usazomgila njoba namade ngigile kanti mina mfethu vele sengifuna into eqondile angizomhlupha ngalutho uncamelana ukudasula indle sakhiwa nendle seyiphelele indle sakhiwa khona nje uyibona ukuthi uyakhona but umbonile nje ukhona aroundini umbonile ukuthi usuka kuphi and uyakuchaza ukuthi ushayeke kuphi nakuphi shuthi insuka yakho uyayazi so njengamanje udinga ukuthi athole roof solid and wena lo roof solid Thobeka phezulu awuwazi ukuthi uthi awumazi insuka yakhe ngizwe ngawo wathi ukhule naye abafusha angithandi bese sesiphoqelele lokho bese angithandi but umuntu uyagaya chance bafu umuntu uyagaya chance Thobeka piki mhlawumbe kuzoba ngcono ke manje sichange inamba yami nginikeze sikhulume ku WhatsApp kodwa ngimthembisa lutho athi kuhambeni kwesikhathi sizobona enze njani abuye namakhamera ngisawacela amakhamera kodwa awuzumblock awuzumzipha bafu athini mhlawumbe wakho ugcina ngale ngesinqumo sakhe awugcinamba bonke ngathanda futhi ukubonga kuwena kuqala ngokungisiza ngoba usizo lolo ngenzele sure the first that nje mfethu ukwazile ukufinyelela la mina bengakhona ukufinyelela khona wazofika la sure at least sayiqeda lento namhlanje sakwazi ukuthi sikhulume nakho mfethu lokho ukuthi uzonginikeza inamba sikhulume ku WhatsApp mhlambe mfethu usabela nesimilo sakhe ngoba ngisho umuntu onesimilo mhlambe usesaba ukuqoma mfethu ebukwa yizwi yabo kodwa mhlambe mase sikhuluma sothi mhlambe kuzoba ngcono yeah into beyade iplana mhlambe manje sihlele i-date mhlambe yabo sikhuluma date nyana aseka amakhamera date nyana sokukhuluma date nyana right mbukeli waseBukhosini Media TV uDouble phela kanjalo namhlanje phakathi kukaPhila kanjalo ke lapha noThobeka uthi Thobeka cha yena ngathi ngayibamba lapha ya ku WhatsApp la sixhumana khona sikwazi ukuthi ke kubonakala ukuthi inkulumo yabo iphetha kanjani ngoba ngathi akazwani namakhamera utate uthi thatheleke phezulu into yangevele emakhamereni kodwa ke siyabonga kakhulu sikwazi ukuthi sifinyeleleke lapho Thobeka kanti phela uyi-can get kwa mina ngiyafakaza kube nzima ukuthi ngimthole wethu I wish you good luck ku WhatsApp chat yakho solokhu updateana ukuthi kuhamba kanjani since umuntu asemzini esiqoshile ukuthi singaphinde sibuye yeah dad kubonga mina ukuthi usihloniphe security thathi lapha ekhaya ngibonile kodwa wawazi ukuthi uhloniphe ufinyelela esicela khona ngiyabonga kakhulu ngagoduka abafuthi bazokubuyisela bakuthathe khona bafo I wish you a good luck Thobeka ulikhulu asahu Thobeka ulikhulu Thobeka ulikhulu khulu Thobeka kulungile 0688 267740 ungibhalele wena usho ukuthi hayi khonathi ukhona konke bonayo sifike thina sifike semlande fresh lo muntu sikhulume naye simtshela udaba lwakhe alithole cash bese kuba kuyena ukuthi wenza njani ngalo daba kodwa sishiye sikashayelanga sipikile uziboneleke nawe ingane yesigwili ifikile la eCancat yaqinisa ikhanda
hey ingane zama-modern lungile yasePhosini Media TV uhlelo Umjolo Erowundini. Asiphinde sihlangabezane futhi-ke ngokuzayo ngala kwethu, ungibhalele lapho nawe ungitshele ukuthi ndawana thizeni kukhona i-crush yakho odinga ukuconference kuye, sizofika nakanjani. Ikhona laphana ke-YK Production kanjalo neyasePhosini TV basebenzisana kanje, bakha-ke laphaya umjolo waserowundini. Lento yakheka kanje. Ngani zakwethu, ngimthandani. Qeqenikede ngokuzayo.